Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibando yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ezindaweni zonke. Sithi akekho ufana naye, akekho njengaye. Siyambonga kakhulu ukuthi siyalibona lolu suku, siyakwazi ukushare izwi. Ngiyacela-ke ukuthi-ke ngiqale ngokuthi ngigcizelele indaba esikhulumela izolo. Indaba esikhulumela izolo mayelana noshintsho lomnikelo. Ushintsho lomnikelo kungaba okweshumi, kungaba okolibo, kungaba uhamba vangeli, kungaba inoma yini ngaphandle kwesipheko. Isipheko sinendlela yaso nje ehlukile yodwa, singeni kulokho esikhuluma ngakho. I-account ngeyase-FNB. Siyacela ukuthi ubhale igama lakho njenge-reference number, ubhale igama lakho nesibongo, ungabhali igama kuphela. Kunomoya okhona manje bengibuka wayizolo kwi-bank statement abantu babhala amagama abo nje kuphela. Ubhale igama lakho, ubhale igama nesibongo. Sizoqhubeka sifake imali ebhenki njengoba senza. Uma uphethwe ebranchini, uzoqonda kumphathi wakho, umfundisi wakho noma umvangeli wakho. Kufanele ngabe uselithengile ibhuku la ezobhala khona phansi igama lakho, isibongo no-WhatsApp number ngiyayicela. Bese bhala ukuthi-ke ungenise emalini okweshumi noma ungenise emalini okomunye umnikelo. Wena-ke ngizokucela ukuthi uma wazi ukuthi unikele umnikelo ongajwayelekile ngamagama khona okweshumi, ngiyacela ukuthi usho kuphela labo abanikele okuhlukile, njengokuthini uhamba vangeli noma i-free will noma yini okunye, ngoba vele akukuningi, akuzukwakho umsebenzi omningi. Ibona kuphela engizocela basho. Kodwa uma ungenisa okweshumi awusho lutho, uyazithulela nje. Yonke imali ngoba iya e-accountini yodwa ithathwa ngokuthi okweshumi. So uma kukhona oyifakile kungabe yokwakha building fund noma yini, balula-ke usho uthi ngifaka imali yokwakha engaka, imali engaka. Usho ngo-WhatsApp, utshela ubaba uNsibande. Uzomtshela umfundisi wakho, but mtshela ubaba uNsibande ukuze ubaba uNsibande ayirekhode endaweni efanele, ngoba irekhodwa yonke imali kuze ibonakale phela ukuthi abathintwe uNkulunkulu ngoba sicela imali yokwakha bathanda ukunikela ekwakheni bangaka futhi imali engaka. Bese kuthi-ke abawuhamba vangeli bangaka, imali engaka uma bekhona. Ngale kwalokho isifake i-accountini eyodwa yokweshumi. Ubenza i-transfer noma i-EFT, bazokwazi ukuthi ngithini basebenzise. Abe beyikhipha kusikhwama beyifake esitolo, abaqhubeke kanjalo. Ukube siyazenzela besizobashintsha nabo bayifake ebhenki, kodwa baqhubeke kanjalo. Umahluko nje sekuwukuthi hamba utshele umphathi wakho uma usebranchini. Uma ungekho ebranchini awuzutshela muntu, ngoba mina amarekhodi ngisawenza. Njengoba ngitshela nje ukuthi ngibonile ukuthi abantu sebebhala izibongo zodwa, bengibhizi namarekhodi omhla ka-5. Abantu abawabhalile izibongo, babhala amagama kuphela. Ngiyafisa sibhale igama nesibongo. Ngale kwalokho-ke akusekho kunye, alisekho ushintsho. Wena yenza njengoba bewenza kuphela. Ushintsho ukuthi sokufuna ukuripoti kumphathi wakho. Olwesibili ushintsho awusezukusho kubaba uNsibande. Abanye bebesho, abanye bengasho, kodwa sekuvaliwe nje ukusho ukuthi hayi ngideposit imali yokweshumi, yeka nje manje ungabusasho lutho. Mina ngizokwenza umkhuleko owodwa njalo ngeviki, kanye ngeviki ngikhave konke okunikeliwe. Enganansi imkhuleko kaRoma 5. Uqola uRoma 10. Ngithini manje? uRoma 10 verse 9 kade wenziwe. Nomkhuleko kaMeyi 18. Anibe nisabuza ukuthi wanini nalo Meyi 18? Yafuna ngikutshela uMeyi 18 ka-2023, Meyi 18 ka-2023. Kodwa uyawenza umsebenzi namanje. Why? Ngoba ngikhuleka izwi. Nalo mkhuleko nginikhulekela wona izwi. Izwi aliboli, izwi alindawo, izwi aligudluki. uNkulunkulu uthi ngiyalilinda izwi lami luwenza umsebenzi. So akukho okushintshile, kahle hle ngokukhuleka, ngoba uma nginikhulekela nonke phela ukuthi uzolalela. Siyafisa bawulalele nalabo abangakungenisa okweshumi.
kodwa bazi ukuthi akuwona owabo. Umkhuleko owalabo abangeniswa kweshumi. Nawe uma ufuna ukuthi ungene kulo mkhuleko uyongeniswa kweshumi. Siyambonga uNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi-ke ichazele yezwakala manje nabefundisi bazoyizwisisa. Abantu abaphethe ama-branch abarekhoda abantu babo. Sizobona ukuthi ngizoshonini ukuthi umuntu useyangitshena ukuthi ibranch yakhe ingenise emalini okweshumi, ngoba sizokwenza nakho kube i-report njengoba sireporta every Sunday. Njalo ngesonto siyareporta ukuthi abantu bebangaki kungobani. So-ke sesizoreporta ekupheleni kwenyanga, kodwa sisazosho ukuthi kuzokwenzeka nini lokho. Ngiyacela-ke njengoba inyanga isanda ukuqala nje, asiqaleni sirekhodeni bafowethu, kungabi bikho ozothi bengingazi mina. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngicela ukuthandaza siqhubeke nenkonzo yethu. Ngifisa ngabe ngisakhuluma ngalento. Angithandi yazi ukukhuluma ngemali ngoba ngiyena umfundisi wemali. Angijahi imali, angenzi lutho, kodwa bekushintsha nje imanagement yokuyimanage ngoba umsebenzi wami usumningi ngendlela emangalisayo. Usumningi umsebenzi. So sizama ukuthi-ke siwumanage. Mhlambe futhi emva kwesikhathi esithize koqhamuka olunye uhlelo. Angazi mhlawumbe kube sekukhulekwa kanye ngenyanga. Angazi ngempela ngifuna ukukhuluma ukuthi kokwenzakalani, kodwa sizokusakhuleka kanye ngeviki njengamanje uzukhaveke nawe emkhulekweni wena onikelile. Noma imuphi umnikelo ufakile, asizulokhu sibala sithi onikele ukuthi cha. Umnikelo nje unikelile, konke kungena phansi kwegama lomnikelo, kodwa-ke kuhluka ngoba wena inhloso yakhe enhlizweni ufisa ukwenza ukuthi. uNkulunkulu anibusise nonke. Siyanithanda yazi. Siyanithanda. Sinithandela asambeni sezulwini. Kuyoba mnandi ezulwini ngiyakutshela wena. Sesilangene. Siyikhaya lezwi. Hayi. Mina ngazi ukuthi usalelana. Ake sithandaze sicela uNkulunkulu abe nathi kule nkonzo. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu siyabonga, siyazithoba, siyabonga kakhulu ngakho konke osenzele khona okuhle. Siyacela ukuthi uqhubeke ube kanye nathi, usifihle ngamunye lapha ekhona, usifihle egazini lakho, ngoba siyazi uSathane ulithanda kabi igazi labantu, kodwa elakho ulisabisa kwenyoka kasondeli nalapho likhona. Sifihleke Nkosi egazini lakho, sinqobe ngalo, ngoba uyanqotsha uSathane ngegazi lakho. Siyabonga Nkosi Jesu, siyabonga ngakho konke. Sengathi nathi singahlala sizihlambulula, ngoba sizihlambulula kuleli gazi uSathane akasondeli, uyasesaba ngoba sizihlambulule ngalo. Busisa-ke kube yilona loyo ozolalela le nkonzo manje, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngikhona Studio 1. Mahluko ukuthi asekho isihlalo esibanga umsindo. Siyambonga umntwana kaNkulunkulu owathinta uNkulunkulu wasithengela isihlalo esingabanga umsindo. Hayike ake sizwini lenkosi Matthew chapter 5 verse 7. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Babusisiwe abanesihawu ngokuba bayahawukelwa. Babusisiwe abanesihawu ngokuba bayahawukelwa. Iba nesihawu zohawukelwa. Isihawu sizigabise kwahlulelweni. Lo ngiliphinda leli gama. Sizolithola ivesi elicacisayo. Isihawu sizigabisa ekwahlulelweni. So ngamanye amagama, ukuze ukwahlulelwa kwakho kube kuhle, iba nesihawu khona yohawukelwa. Khona igama ukuthi ngilisho, kodwa ngithanda ukulisho ngoba li-wrong. Uthi ngilisho ngoba usuzozicabanga izinto eziningi, angifuni ukukukhuba. Bengifuna ukuthi ngithi uma ufuna ukwahlulelwa kwakho kube netiye, iba nesihawu. Uma ufuna nje kube netiye, iba nesihawu, ngoba isihawu sizigabise ekwahlulelweni. Usuzwile ukuthi bengifuna ukuthini. So-ke uma ufuna wena ukuthi uNkulunkulu akuzwele, uNkulunkulu akuhawukele, hawukela abanye abantu la emhlabeni. Kungaba yinoma ngani, okugqoka, ukudla, imali, inoma yini obona ukuthi umuntu uyayidinga amandla kanawo wena unawo, mhawukele. Isihawu sizigabise kwahlulelweni. Sizogcina ngalo lelo verse mase siphetha lenkonzo, kodwa sidluleke lapho. Sidina izolo sikhuluma ngesihawu sikaNkulunkulu ukuthi siyaphilisa.
yazi siyaphilisa, uphile emphefumulweni, uphile ngisho enyameni. Siyaphilisa nje isihawu sikaNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu uyahawukela uyaphila. Ukuthi nawe uhawukela abanye ngenxa yokuthanda uNkulunkulu kuyakuphilisa nawe. Asibukeke abaseFest chapter 2 verse 4 and 5. Sibabukile izolo kodwa ngifuna ukuxhuma kahle inkonzo. Kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo. Uthando lukaNkulunkulu lukhulu ngoba ucebile ngesihawu. Yazi lezi zinto ezimbili ngeke uyihlukanise. Ngeke umhawukele umuntu ongamfuni. Uhawukela umuntu omthandayo. uJesu uthwala isiphambano ngoba esithanda esihawukela ufuna sezulwini. Inkosi uJesu ihluphekile yashaywa ngoba isithanda inesihawu ngathi. Ngeke umhawukele umuntu ongamfuni. Omhawukelayo ilo omthandayo. Ngikhuluma ke ngothando likaKristu la. Asikhulumi ngomjolo bafowethu, cha, phansi umjolo. Singathi masikhuluma wena bese uyenyameni. Sikhuluma ngothando lukaKristu. Kepha uNkulunkulu ecebile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo. Uthando lwakhe olwenza cebe ngesihawu. So mawunothando uzoceba ube nesihawu esinganqamukiyo esingapheli. Hawukele bonke abantu phansi komthunzi welanga. Ungabhekile ukuthi wena uyaceba, kodwa lokho nakho ukuhlukanise nikwabelane nabantu ngoba unjani uyabathanda, unesihawu. Verse 5, sesifile ngeziphambeko wenza ukuba siphile kanye noKristu kungomusa nisindisiwe. Iziphambeko ziyabulala, izono ziyabulala. Umuntu ophile esonweni ufile kumoya. Yilento phela yakhulunywa uNkulunkulu ekhuluma noAdamu. Ethi mhla wadla kulo muthi uyofa nokufa. Esho ukufa kukamoya. Esho ukufa kokuhlukana naye. Yafika inyoka ingaqondi iwuSathane yathi yona uNkulunkulu ubesho nje ubona nizofana naye. Angeke nife. Uyayikuphi sebekhishwe eEdeni? Yayikuphi belahlelwa ngaphandle? Ilokho kufa okukhulunywa ngakho uyaphuma ebuNkulunkulwini, uyaphuma ebukhoneni benkosi uma uphile esonweni. Mawusuphumile kwipresence of God usufile. Ufile nje mawusuphumile. Wathukuthela nje, washaya ingane kabuhlungu. Ingane ishaywa ngoswazi, ayishaywa ngempama, ayikhahlelwa. Ayishaywa ngesibhakela, ishaywa ngoswazi ingane. Mayisikhulile sidlula oswazini usuyishanga amazwi ngokuthi uyayilaya uyakhuluma nixoxe naye. So ke izinto zenzayo ezingafuni uNkulunkulu zikwenza ukufe kumoya zikuhlukanisa noNkulunkulu. Uthi uyathandaza akusathandazeki. Uthi uyathandaza kuqubuka amazwi ngaphakathi athuka inhlamvu uNkulunkulu. Yini na? Usukile endaweni yakho. Usukile lapho uNkulunkulu efuna ube khona. Saphela isihawu, lwaphela uthando. Uthi uyathandaza uzunywa ubuthongo ulale uthandaza. Yayibona le ndaba ebuhlungu kangaka. Kuze unqene ukuya enkonzweni, uyanqena manje ukuya esontweni. Kanti bekubonwa ngawe usuyanqena manje. Qala ufike late esontweni. Qala ubone iyaphuza ukuphuma inkonzo namhlanje. Ubona zonke lezi zinto luphelile uthando lokuqala. Ususivivi, awusashisi. Lithi izwi lenkosi lapha kwisambulo. Ngcono ubande kunokuba ube sivivi. Niyawenza amanzi awoma, awukuphalaza, awukukhipha into engaphakathi. So mawusumzalwane osivivi, wenza abazalwane bahlanze, wenza abazalwane baphalaze kwelikamoya. Bakuphalaze wena uqobo. Usuthi awuthandwa, uthi awufunwa, uthi uyabandlululwa. Kanti wena osivivi, awusadleki, awusaphuzeki. Phuzeka mzalwane. Dleka mzalwane. Thokozisa abazalwane ube yilento efuna uNkulunkulu. uNkulunkulu uyakuthanda ngendlela emangalisayo. Wayengeke anikele ngendodana yakhe uJesu Kristu uma engakufuni.
qoqeka ntombazane, musuphatha impilo yakho ngo-paper bag. Ngoba kwathelwa amanzi o-paper bag uzodlunsuka uwe uphahlazeke. Phatha impilo yakho kahle mfana wami. Hlala ngensizwa mfana wami. Hlala ngentombi intombazane. uNkulunkulu uzokuvuza. Hlala ngentombi wena. Hlala ngensizwa wena. Musuntshontsha. Musuhleba. Musukweba. Izinto ezingalona uNkulunkulu akazifuni. Musuba nolaka. Ulaka lihlala efubeni zewula. Ushumayela chapter 7 verse 9. Musukudla ukudla kwamadlozi. Ngisho ngathi khona abangasi-understand, ngisho ngathi ukudla kwamadimoni. Uma sithi amadimoni, asibizi abafile. Bathukuthela kabi bathi biza abantu abadala ngamadimoni nina. Cha. Umuntu omdala usewalala. Kusuka idimoni lisho ukuthi isithombe sakhe lizoyiveza, uphupha ugogo ekunika imali, uphupha umkhulu kuwukuthi. Yilabo-ke sibabiza ngamadimoni. Ngale kwalokho asisho ukuthi abantu abangasekho bangamadimoni. Abantu abangamadimoni yilaba bantu abayimimoya, iwona kamadimoni. So-ke ziphathe kahle, ungadlali usathane. Ungadlali idimoni, into engenangqondo. Ikufukuzise, ikushonisele. Phuma ebusuku ngewindi endlini. Amadimoni njalo. Awulale ebusuku wehlwe yenyuka. Uyakulo mfana okubizile. Noma uyolanda leya ntombazane. Uyoze ushawe inyoka ungazi ukuthi uyaphi. Hayi bo bafowethu, ake simkhonze nje uNkulunkulu. Ngeke uyisole kwelizayo. Ngakho-ke uNkulunkulu ecebile ngesihawu ngenxa yothando lwakhe olukhulu asithanda ngalo. Sesifile ngeziphambeko wenza ukuba siphile kanye noKristu kungomusa nisindisiwe. Siphila kanye noKristu. Uyibeka kahle uPawulu. Uthi uKristu uphila kimi. Lokhu ukuphila engikuphilayo angikuphili ngokwami, kodwa uKristu uphila kumina. Athi uPawulu impilo yakhe ifihlwe noKristu kuNkulunkulu. So iqiniso, umntwana kaNkulunkulu akekho la emhlabeni. Udla umbuso wezulu already. Ufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Awufuni ukufihlwa. Awufuni ukuzuba umnandi bokukholwa. Uzuba umnandi bokukhonza uNkulunkulu. Hayi mina ngiyakucela, ngiyakuncenga ngikuKristu. Ngithi woza sokhonza uJesu inkosi yethu. Hayike ake ngiyibeke la inkonzo namhlanje ukugcinwa inkosi. Sizoqhubeka nentshumayelo yasentabeni. Yabona kosekwenzekile. Sengivele ngahlala evesini la izolo. Angikakayi phambili. Eliyizolo sigcine sikhuluma Efesu 2 verse 4 and 5. Esigcine sikhuluma ngaye ngithi ngiyadlula nje. Angikakayi kwelilandelayo. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akugcine. Ubaba uNsibando uyavalelisa uthi uJesu Kristu uyinkosi. Hawu kamba ngakathandaza. Hawu ngiyabonga Nkosi Jesu ngikhumbuza. Angakathandaza. Engoqe ngithandaze sibonga uNkulunkulu ngezwi. Baba egameni likaJesu siyabonga ngezwi, siyabonga ngenkonzo, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Busisa-ke yilabo nalabo Nkosi abaletha abantu ekhaya lezwi. Ngiyacela ubabusise, ubabiyele ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Busisa laba abalenzayo izwi kuze bafane nendoda yakhe indla edwaleni eyasekelwa idwala lelo linguJesu. Siyakubonga Nkosi Jesu ngothando sithande ngalo. Babiyele bonke abantwana bakhe ekhaya lezwi, uvele unguNkulunkulu. Yazazi icelo zabo, abanye basemkhosini ehlukahlukene, abanye khona badonsa u40 days. Ngikhuluma nje, ngiyacela ube kanye nabo uNkulunkulu nomusa, ubaqinise endleleni, ubaqinise, ubanikeze abakudingayo. Abanye-ke imikhosi emfushane kunaleyo, babusise, ubabiyele ngiyacela. Labo abaletha abantu nalabo Nkosi ubathintile ukuthi banikele ngeminikelo ehlukeneyo, babusise Nkosi ngiyacela. uJesu Kristu inkosi. Amen.
Ake sambonga uNkulunkulu kakhulu bese valetsile ubaba uNsibande. Baba uNsibande uthi ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.